Sanibonani MKP Gauteng Province. Work for the nation. Mambule. Lalela ke iDomkop uthini. Domkop yazi Domkop uthini. Yeah. Ithi ngiqale nge-liberation. Ngiqale nge-democracy. Le gama lithi demo, DEMO, isho iningi. Le gama lithi cracy, lisho ukuthi intando. Cracy, democracy, intando yeningi. Idlulile manje kule democracy lena esichithela isikhathi for 32 years. Right. Ukhuluma nge-liberation movement or liberation a time. Liberate ichaza ukuthi ukukhulula. Liberate ukuthi rescue. Liberate ukukhulula umuntu oqidezelekile kwintando yani ye-democracy. Liberate. And liberate ayina quantity. Kodwa i-democracy ine quantity. Ngakhulumi isilungu kanti uDomkop akazichazi futhi ukuthi uma ngithi quantity ngisho ini. Quantity iningi. Quantity iningi. And awukwazi ukuthi uma ukhuluma ngabantu abaningi, laba bantu abaningi bangasi quality. Domkop futhi fana chaza ukuthi quality usho ukuthini. Quality into right, enhle. Quality good kusho ukuthi into good, efanelekile. Quality. So ngichazile nge-democracy, ngichazile manje ke-liberate. Liberation. Liberate kusho ukuthi ulungisa or qondisa. Liberate. Khulula. Zama ukuchaza ukuthi umuntu ayizwisise. Khulula. Angazi ngathi sindisa. Njengoba kuyapha esontweni nje ukukhuluma nge-POA yasesontweni. Insindiso leyo. Liberate. Okay. Bese ngena ke manje kulama position lana ahlanyisa abantu. Abantu balwa iSouth Africa yonke. Ubukhansela. Ward councillor. Bese kuba nalebiza kuthiwa PR councillor. Uthi uDomkop ayichaze ke manje ukuthi what do you mean about a ward councillor? Ward councillor isibonda. Uma uyisibonda into fanele uyazi ukuthi uqualify ukuthi ube yini isibonda, a ward councillor. Umuntu ofana nokuthi uhluzeka kangakanani engqondweni yakho. Le ward okuyo uyayazi ngokuphelele. Noma ungayazi 100%, at least uyazi ukuthi labantu abahlala la kule ward bangumhlobo ubani wabantu. Mangithi umhlobo bani angichazi ukuthi bangamaZulu, bangamashangana or bangamaXhosa. Ukuthi labantu njengoba uhlala la kule ward wena ufuna ukuthi ube isibonda sabo, ube induna yabo. Uyazi ukuthi baphila impilo yipi. Uma kuthi squatter camp ngoba iward konke kuhlangane nabantu abakhe izindlu ze-mortgage bond. Kuhlangane nabantu abahlala ezindlini zamabhunu lezi apartheid lezi ezakhiwa i-apartheid. Kuhlangane nezindlu
lapho ze-RDP ezakhiwe lo government lona kaMandela, Joe Slovo, izinto zikaJoe Slovo. Laba bantu bonke baphila impilo ehlukahlukene, iy'nkinga zabo azifani. Wena njengenduna-ke, njengesibonda, njenge-ward councillor, kufanele ukwazi ukucazulula lezi nkinga zonke zalabantu labo. Uma kuwukuthi kulapha emakhaya lapha, fanele wazi ukuthi kunabantu abafuye izingulube, bafuye izimbuzi, bafuye iy'nkomo, izimvu, kunabantu balibayo, kunabantu bazingelayo, bahamba baye emahlathini bazingela. Isibonda salabantu labo. So you need to know impilo yalabantu bakule ward le ukuthi laba bantu banjani. Bese singena ku-qualification. Hhayi qualification noma udomkop nje uma ukwazi ukulungisa zonke le nkinga zabo, ukwazi ucorrecta utishera, ukwazi ucorrecta umuntu obuye e-university ngobuntu, umbonise ukuthi ubuntu nabo. Fanele njengoba wena ufunde kakhulu fanele wenze so. Hhayi uyaqualify-ke manje ukuthi ube yi-ward councillor. Ngoba uyakwazi ukusolva iy'nkinga zikababa nomama uma balwa lapha ekhaya. Uyakwazi ukusolva iy'nkinga zabantwana uma balwa nabazali. Uyakwazi ukusolva iy'nkinga zabomakhelwane. Uyakwazi ukusolva iy'nkinga zabantu abayizigebengu. Cha. Yebo nimbambile isigebengu kodwa ningambulali, nithatheni nimhendeni over emaphoyiseni. Ngoba akunandawo la kungana-police station khona. Akunandawo futhi la kungana-court khona. Kushuthi ngamanye amagama wena ume phezu kwesiphambano. Abantu mabalwa uyalamula. And uma ulamula wena fanele uvume ukuthi kushaye wena ukuze kusinde laba bantu. Ulapha ewodini la kuhlala khona abantu. Bese uthi uma hamba ufika e-legislature-ke manje. Nayi indaba la esekhona khona. Kufanele ukuthi manje ufike lapha uzirepresente kuwo wonke lamakhansela akhona lapha. Kunamakhansela amandiya, kunamakhansela belungu, kunamakhansela abantu abamnyama, ngey'nhlobo. And i-language abayi-understand-ayo, ba-understand-a i-English bonke, English, ayazi ukuthi i-English. Kufanele-ke manje urepresente i-report oza nayo ewodini yakho, uyikhulume ngesingisi. Uma ungasazi isingisi, angithi uyinduna, kuzoba khona umtoliki. Bakhona abatoliki lapha e-legislature, bazokutolikela. Ngale ndlela enjengale, kushuthi awunama-qualification ukuthi wangena esikolweni wafunda, wawulusa iy'nkomo njengomathebula angasazi isilungu, ewudomkopo. Ya, ngithemba sesikhulumile lapho. Lapha e-legislature uzonikeza izinto kufanele ugcwalise. Usho ukuthi mina domkop ngobani, isibongo sami ngobani. Nge-speech lento lezo, amaphepha maningi lapha, maningi izinto eziningi. Ubuza ama-question, uyagcwalisa, uyathumela. Yathola? But uma ufana nami Mathebula ngiwudomkop, kufanele kube ne-secretary ogcwalisela lezi zinto lezo uthumele. Right. Ufike isikhathi-ke manje la ukuthi kuyadibheyidwa lapha. Kufanele ukuthi uma badibheyide umuze ukuthi uPhadiyash uthini, noPete Korenov umuze ukuthi uthini. Ngoba uzokhuluma uPete Korenov ngesibhunu, uPhadiyash akhulume ngesingisi. Right? You must be able, wena Mathebula udomkop, ulalele ukuthi ipoint kaPhadiyash utheni. Uma sekufanele manje umphikise uPhadiyash, uzomphikisa uthini. And umphikisa ukuthi bonke labo lapha e-legislature bezwe ukuthi uphikisa uthini ngesingisi. And uKorenov ukhulume ngesibhunu, ngoba ngeke umforce akhulume ngelanguage yakhe. But esikhathini esiningi kukhona-ke laba forced abakhulume ngesintu bese uyatolikelwa ngesingisi. Nalapho futhi kubonisa khona ukuthi i-qualification ukuthi wena awufundanga isikolo, wawulusa iy'nkomo.
right. Bese zithi zithathwa zonke lezi zinto laba yebezwa khona ukuthi no lo muntu lona uyi-ward councillor uyinduna efundile ubeke indaba yakhe kahle ngesingisi bezwa everybody balalele bese ithathwa iyiswa manje ku-manuscript ukuthi i-legislature ikhulume yathini yila sekuvezwa khona manje ukuthi lo simuzwe kanjani lo simuzwe kanjani lesimuzwe kanjani lapha e-legislature, right. Wena-ke manje uDom Kopho ungazange ukwazi ukuzipresenta kahle ngesingisi bafela bathi abasimuzwanga lo bathathe laba ababazwile ngoba le report bayiprepare manuscript bayiprepare kuyithatha-ke bayise manje kulento bayibiza lento kuthiwa mayor's committee. Lapho ku-mayor's committee yofika i-exercise-ke manje ama-MMC bayidlulisele manje ku-executive mayor's committee. Uzwile ukuthi ngitheni? Ngikhuluma nge-mayor's committee bese kuphinde futhi kube ne-executive mayor's committee. I-executive mayor's committee ile hlala nomeya-ke manje bathi okay baya-prioritize-ke manje ngoba prioritize ukuthi ukuchaza ukuthi babone ukuthi yiphi inkinga esifanele ukuthi sidile ngazo ngokuqala silandele ngale and according ngebudget yemali esinayo ku-legislature. Ngisho sozwile bese iyabuya le report leyo ibuya futhi khona la e-legislature kuthiwe izinto senza so ngokulandelana kwazi nemalini bayikhuluma ngesingisi manje. Mina Dom Kopho-ke ngumathebula ngithi hayi ngibuyela back emuva ebantwini kwesewodini yami yonke into izenziwa leni thina icela niyifunayo and all that. Angizwanga ukuthi lezi zinto bazozenza ngasiphi isikhathi and bazozenza kanjani and kuwaphi ama-ward. Kodwa mina ngijabulele nje ukuthi no executive committee ne-mayor's committee ibuyile nomeya basho ukuthi bazolungisa kanje. Bese kuba khona ama-dimension uma bazikhuluma lezi zinto bazikhuluma in percentage and understand wena uyinduna oyi-ward councillor ukuthi uma bakhuluma ngezinto zama bayibiza ukuthini bakhuluma manje categorically isilungu lesi sabo ukuthi kunama-discrepancies bakhuluma ngendaba yama-surplus bakhuluma ngendaba yama-unit trends. Ziningi nje lezi zinto kukhuluma isilungu lapha esikhulu and akusilula ukuthi uma bakhuluma nge-surplus bakuchazele ukuthi surplus ichaza ukuthini. Uma ukhuluma ngelento dispenses kukhuluma ngani. So kusafana ukuthi ube nomabhala la eceleni ubuze kuye before uyofika ebantwini ukuthi ngizwe bakhuluma into so bese banihlohla futhi ne-document. I-document fanele uyifunde uyi-understand fanele unikeze umabhalano wakho lana akuchazele and kuchazela nje kufanele uyisubmit futhi le document le khona lapha elento legislature. So uyabona-ke ukuthi wena oyikhansela oyinduna uyayidla imali yakho nokuthi fanele ube ne-PA umabhalane la eceleni and umabhalane uzokuphinda hamba uku-expose ukuthi nakhetha ukukhansela lo khansela kanti akafundile sidlule lapho.